We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngobaba ngoba wayesihlukumeza. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Ngikhuliswe abazali bobabili. Sazalwa saba bathathu ekhaya. Imina owokuqala bese kuza abosisi bami. Umama ubesebenza emakhishini esebenzela amandiya. Ubaba yena ube unogada kwesinye nje isitolo. Kuhambile-ke isikhathi sikhula. Kutha lapho sengenza khona ugrade 4. Ngaqala ngabona ukuthi ubaba ushaya umama. Ngoba ngangisayingane yayingekho into engingayenza. Saqhubeka isikhathi iloku yenzeka lento. Ngaqala ngaba nenzondo kubaba. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga ebuya ekhaya ephuzile. Wafike wavusa umama ethi akamuphekele yena ufuna ukudla okushisayo. Nangempela wavuka umama bandla wapheka. Lapho isikhathi kwase kushaye ngisho no-12 ebusuku. Angazi-ke kwase kwenzakalani ngoba ngezwa ngomama sekakhala. Uyabona ngalelo langa ngangithi uyambulala ngoba ngezwa indlela wayekhala ngayo. Kwakungathi uyamklinya. Ngathi ngiyaphuma ngiyokhuza, wavele wangisakaza ngempama ngayowela le. Wathi angiyolala ngiphume ezindabeni zabantu abadala. Saqhubeka isikhathi kwathi lapho sengifunda e-high school. Ubaba waphelelwa umsebenzi. Ngicabanga ukuthi lokho kwamenza ubaba wangasazethembi njengendoda. Ngoba wavele waba ngelinye nje ibhubesi ukundlula lokhu esimazi ayiko. Wayeseshaya kwasani endlini. Ngikhumbula eshaya usisi wami omncane. Wamushaya ngathi ushaya umuntu omdala. Lapho usisi wami cishe wayeno 10 years. Lapho umushayela ukuthi ulahle u2 rand. Wayishaya ingane cishe kwaphela u3 days ingakwazi ukuhamba. Ubaba-ke bekuyile ndoda ethi uma ingena endlini noma ngabe benixoxa kuvele kuphele umxoxo. Lesimo sasekhaya sangiphazamisa kakhulu esikoleni. Ngase ngiyingane enodlame, into nje encane bese ngithela induku. Lokho kwadala ukuthi ngigcine ngixoshwa esikoleni ngoba ngase ngishaya ngisho othisha. Saqhubeka-ke isikhathi umama ayinto nje yenduku. Futhi angikhulumi-ke makuphele inyanga eholile. Ubaba wayemushaya amuphuce imali ahambe ayoyiphuza yonke. Wayenganandaba ukuthi sizodlani, inkani nje yena uma ephuzile. Nalapho uma ebuya etshwaleni bakhe uzobuye afune ukudla. Umama akekho umashonisa bekangamukolodi endaweni. Phela ubaba ubethi uma eseyiphuzile imali, umama ahambe ayoboleka izimali zabantu ukuze azokhona ukuthenga ukudla ekhaya. Ngangimbuza-ke umama ukuthi yini indaba ungamshiyi ubaba. Ubevele ethi uma sihamba lapha sizoyaphi. Abamndeni-ke bona bebangazingeni
ngazama kakhulu ukukhuluma nabo, ikakhulukazi bona bakubo baba, kodwa nabo babemsaba. Abakhabo mama-ke kwakuyilo mndeni ongabumbeni. Wonke umuntu wayebheke impilo yakhe. Uthe esuka lapho-ke ubaba waqala wadelelisa umama ngalezi ntombi zakhe lebekaphuza nazo ematshwaleni. Zazimfonela umama zimthuke, zimtshele ngendlela abanda ngakhona nangendlela amubi ngakhona. Umama wayengazi ukuthi ngiyakwazi lokho. Umama ubezama ngayo yonke indlela ukusifihlela ngokwenzakalayo. Kodwa phela ngase ngithe ukukhula kancane. Ezinye izinto nami ngangizibona. Kwathi nje ngelinye ilanga kwakusebusuku. Ngezwa bathethisana, ngavele ngabona ukuthi seyizosuka-ke manje. Into bese ngiyenza-ke, bese kuthi njalo uma seyizosuka, ngithathe ithishu, ngiyigqishe ezindlebeni zezingane zakithi, ngenzela ukuthi zingasizwa isililo sikamama. Ngalobo busuku-ke ngenza njalo, kanti lo ongelamayo wayikhipha ithishu endlebeni eyi-1 mina ngingamboni. Ubaba wamshaya umama kwaze kwasa emnyango. Esho nokusho ukuthi uzombulala namhlanje. Kwathi nje ngelikade ngezwa umama esethule. Ngezwa nje lo ongelamayo ethi, ubaba sekambulele vele umama. Mangithi ngiyambheka, ithishu ayikho endlebeni. Ngabona ukuthi kusho ukuthi kudala ezwa umama ekhala. Ngavele ngasukuma, ngazitshela ukuthi uyabona namhlanje ubaba ngizombulala ngezami izandla. Ngangena sengigulukudela egumbini labo. Ngathola umama elele laphaya ngathi yinja nje, ephuma igazi ngaphansi, nangomlomo, nangamakhala. Angizange ngisabuza okuningi, ngavele ngamthela induku ubaba. Wathi uyazazi, kwathola ukuthi vele ngiyamhlula ngamandla. Ngamnenebula kwaze kwafika abomakhelwane. Nabo bafike behluleka, nami angazi amandla angaka ngangiwathathaphi. Kwenzeka konke lokhu, umama ulele lapha, angazi noma uyaphila noma ufile. Kwaze kwathi ngelikade, ngezwa nje umama engibiza ngegama, ethi sibanibani uzobulala uyihlo. Yilapho-ke la kwabuya khona ingqondo, ngoba vele yayihambile. Into eyayiduma nje ekhanda lami ukuthi lenja kade isihlukumeza. Emva kwalapho kwabizwa amaphoyisa ne-ambulensi. Bathathwa abazali bami bobabili bayiswa esibhedlela. Mina ngaboshwa. Ngakhishwa emva kwa2 days. Uma ngifika ekhaya, umama wangitshela ukuthi ubaba uthe uma engamvuleli icala, naye angeke angivulele nami. So umama wabona ukuthi kunokuthi ngiyobhadla ejele, ngcono angalivuli icala. Kwathi angife. Mina ngangingenandaba nokuboshwa, inkani nje uma ubaba engasuka phambi komndeni wami. Kwathi nje emva kwezinsukwana nje ezimbalwa,
Ngezwa umama axoxela umama wakamakhelwane ukuthi ngoba ubaba bekamushaya uchithakelwe yisisu, bekazithwele amawele, naye uthole esibhedlela bekangazi. Kusukela ngalelo langa ngavele ngazitshela ukuthi ngizombulala ubaba. Kwathi nje ngelinye ilanga ngizihlelele ngibheke ifoni ngikuFacebook, ngahlangana nepost yenyanga thizeni ikhuluma ngokuthwala. Ngavele ngafikelwa umqondo wokuthi angithwale ngaye ubaba. Angibange ngisananaza, ngathatha inamba yakhe ngamfonela. Kwaba nzima-ke ukuthi ngimthole efonini, cishe ngaze ngamthola emva kwa-3 days. Le nyanga ngavele ngayichazela sonke isimo engibhekene naso. Ngamtshela ukuthi kuphakathi kokuthi kufa umama ebulawe ngubaba noma kuphile umama mina ngibulale ubaba. Ngenhlanhla-ke le nyanga yasizwa isimo sami. Yathi angizame imali yokuthi ngigibele ngize kuye. Nangempela ngayicela imali kumama, ngakhuluma amanga ngathi khona la ngibizwe khona bangithembisa itoho. Yayikwamhlaba uyalingana le nyanga. Ngahamba-ke ngaze ngafika. Ngahlala lapha iviki lonke. Ngaqale ngayogeziswa emfuleni, ngabuye ngaphalaziswa, ngafuthiswa. Kuningi nje engenziswa kona nokugcatshwa. Kwathi ngosuku lokugcina sengizohamba ngakusasa, kwathathwa isithombe sikababa safakwa ebhodleleni, kwathelwa izinto zakhona, kwase kuthiwa angikhulume konke engikufunayo. Angeke-ke ngikwazi ukukusho la ukuthi ngathini, kodwa ngakhuluma konke ekumele angenzele kona. Saqeda-ke sahamba nale nyanga sayolilahla lebhodlela emfuleni. Ngabuye nganikezwa izinto ekumele ngiqiniseke ukuthi ngizigcobisa isidumbu sikababa. Ngakusasa ngavuswa ucingo oluvela ekhaya olushoyo ukuthi ubaba akasekho emhlabeni, angibuye ekhaya. Savumelana-ke nale nyanga ukuthi uma izinto zami seziqala zivuleka, ngizobuye ngizombhadala. Phinde futhi njalo emva kwezinyanga ezintathu, ngihlaba izinkukhu ezimnyama ezimbili ngiyoziphonsa emfuleni. Ngifake nemali engango-10,000 kanye nemali emhlophe engango-5,000. Ngahamba-ke ngabuyela ekhaya, kwenziwa amalungiselelo, ngakuqinisekisa ukuthi isidumbu sikababa ngiyasigcobisa ngale mithi enginikwe yona, futhi ngiyasikhulumisa. Angithi yimi vele engasigeza. Ngendlela lo muntu bese asihlukumeze ngakhona, akekho owayekhala, ngisho umama imbala. Azizangeke zibe khona izinsolo zokuthi ubulewe ubaba, ngoba kuthiwa emva kwami wayelibele ekhala ngekhanda. Vele ngathi mangifika lapha kule nyanga, yathi angimnikeze lesithombe abe asisebenza. Ubaba nje kwaziwa ukuthi wabulawa yikhanda. Kwandlula cishe izinyanga nje ezimbalwa, ngathola ucingo oluthi ngiwine i-competition kwesinye isitolo.
Vele ngangi-SMSile. Le nyanga yangitshela ukuthi ngibodlala noma iyiphi i-competition engihlangana nayo. Zaqala lapho-ke izinto zami ukuqhakaza. Ngikhuluma nje sengakhela umama umuzi omuhle, ngamthengela nemoto. Usephila njengendlovukazi umama. Unezisebenzi ezimsebenzelayo endlini, angifuni athinte ngisho isitsha. Izingane zakithi le eza emva kwami ifundela ubudoktha. Le yokugcina seyizoqeda esikoleni nayo bese iyofundela. Loya muzi-ke esakhulela kuwo ngavele ngakha nje i-3 room ngabhidliza le ndlu yodaka. Nakhona ngase ngenza nje ngiqeda icala. Kodwa asiyifuni into esihlanganisa naleya ndawo. Inezikhumbuzo ezimbi kuphela. Ngiyazi ukuthi ukuthwala akuphethi kahle. Kodwa angizisoli ngengakwenza. Noma ekugcineni kungaphela konke, kodwa umndeni wami uzobe uke waphila kamnandi isikhashana. Kanti futhi nezingane zakithi zifundile. Noma kungaphela kodwa imfundo ayipheli. Siyalalela asijajani la ekhaya. Ngaloko-ke ngiyacela ukuthi amajaji angimele eceleni. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.